Ngelosi yasemazweni bengisacela ungizwe. Mangena ngeke kawubhali inkondlo ndoda. Dudlu ngelosi yasemazweni zalabantu ziye ebantwini imbale ziyakhala ziyalila kanti zililela ukufana nawe. Sawubona-ke amahle, mbalenhle, mbale ekhanga amehlo ami, bengisacela ungiphe indlebe mamntungu. Umqondo ungakulibala ngenxa yokuhambela kude namehlo ami kepha uthando lwakhe enhliziyweni soze lwabola. Ngiligagu, ngilijongo, ngikhulile kepha umalokazana lutho nobaba useyathethe ekhaya. Izinkunzi esibayeni sakithi sesihlabana amalunda namankonyana agcwele isibaya ayatshakadula. Ngiphe uthando lwakho mambulazi ngisale sengiziphungulele esibayeni sikayise. Ngivumele ngikuthathe ube ngowami maqede ngikwakhele isigodlo lapho uyobusa khona ube indlovukazi. Maqede ungizalela amakhosana namakhosazane sikhulise isibongo sakithi komangena. Vuma mntakwethu, vuma ngilosi yasemazwini. Bengisacela ulalele inhliziyo yami ekhalayo, ngiyethemba isililo sayo siyezwakala ekujuleni kwenhliziyo yakho. Imina-ke ibhungu lakomangena loye emazwini kwankomo kayixoshwa. Bengisacela ube nozwelo nkosazana.